Sengicabange kahle namhlanje ngiyazibulala. Lamafu ngiyawadabula, lebhakede ngiyalikhahlela, ley'nyawo ngiyazigoqa, lethawula ngiyaliphosa, kudala umhlaba ungibhoksa. Ngivumeleni nje kwagoqa nyawo. Sala mhlaba nenkinga engapheli, lezangoma ziyahluleka ukuyiqeda le nkinga. Zikutshela ngamadlozi angageziwe, umsamo ongaqondile, iy'kweleti ezashiwo ubabamkhulu, zonke le nkinga zibheke mina. Ngikhathele le mpilo engenza isilima, kudala ngizama kodwa ubunzima bupheli kunaloko kuyanda. Mthakathi awuwale phela ukwanda bobunzima. Amafeva bhenka empty. Abantu bakhathele ukungenzela amafeva. Ngizondwa abantu ekade bengilandela bengifeva. Njengohulumeni ngiyahluleka ukufeza izithembiso zabo. Bengibahola namhlanje ngiyabanyanyisa. Because I do not lead by example, I am broke. I do not practice what I preach because I'm not making it in life. Bantwana bami, ilanga lingishonele namhlanje. Amaqhinga angiphelele, niyazi ngikhule ngawo lamaqhinga. Impilo ingihlule, lethawula ngiyaliphosa. Nokugembula hlale kungigeja. Ngikhathele impilo kakube. Ukube ngithe, ukube ngenze nje. Impilo iyifiso, ngifisa lokhu nalokhuyaya. Kungcono vele ngifisa okwenja ngiyihenge. Umama lokhu ngamthembisa umuzi ngisenza ustandard 1, namhlanje intshebe igcwele umqala, kodwa usahlala endlini yodaka. Namhlanje ngiyazibulala. Lamafu ngiyawadabula, lebhakede ngiyalikhahlela, ley'nyawo ngiyazigoqa. Lethawula ngiyaliphosa, kudala impilo ingibhoksa. Kwaguqa nyawo ila engiyakhona. Ikhanda lami likhathele ukuba inhloko yomuzi obhidlikayo, amehlo ami akhathele ukubuka izinto zabantu. Nomona usuqala uqala esweni. Ngibona ngathi kuyisiqalekiso uhlale ubukele impilo oyifisayo iphilwa abanye abantu. uNkulunkulu uyangiphanisha. Umqondo ukhathele, amaphupho angafezeki. Umqondo ukhathele ukucabanga amacebo angacebisi. Iy'ndlebe zikhathele ukuzwa le mibuzo. Baba la ekhaya kuseflethini. Action uvela nini e-TV? Baba uyithenga nini imoto yakho? Ndoda uyikhokha nini imali yami? Amakhala ahogela inzondo. Ulimi olukhuluma ukufa ithuna. Isilevu sikhathele, intshebe yamile esilimini. Yabona manje le mpilo isengime emqaleni. Amahlombe akhathele ukushayela abanye abantu izandla. Ningixolele ngakhahlelwa yahashe esifubeni. Inhliziyo ikhathele ukuphampela umzimba ongaphumeleli igazi. Umqolo wami ukhathele ukuphanta kwagoba iqolo nokuphila ngemali yeqolo. There's no dustbin in Germany. Mlungu letha la lokho kudla kukabule, mina ngizokudla. Nyawo zami zikhathele impilo engayindawo. Ngivumeleni nje kwaguqa nyawo. Isikhumba sami sikhathele i-razor. Ngivumeleni ngeke kwaguqa nyawo. Ngicela ningakhali emngcwabeni wami ngoba ngizibulale mina. Zihlobo zami nani bangani. Ungakhali nawe ma. Ngiphumulile la engikhona. Ngilala ngokuphumula manje. Ngicela nidlale umlando wami kwi-project. Nidlale izithombe zami, amavidiyo wami. Yona le mpidlwanyana engiyiphilile emhlabeni. Ngicela niyi-enjoy kwi-project.